Kungakhathalisakanga ukuthi yingakanani, kodwa izobuya nazo ngoba isikhethwe uJehova. Ngenzeka nibe bo-10 kanti uNkulunkulu ufuna only 3. Ngenzeka nibe u-20 kanti uNkulunkulu ufuna only 5. Iphi ngoba uNkulunkulu akafuni lokuvuca ozogcina ehlasela yona le mpi ehamba nayo. Kodwa ufuna uvuca ozohlasela impi. Bengabethi ayihlaselwe impi ihlaselwe. Ngizothi qhubekani lo. Thandaza. Ngizombona uNkulunkulu endleleni. Nathi sothi sifika on Sunday sima la. Siwezwe amandla kaZulu. Siqhubeke phambi kwawo. Kodwa lento ifike kumina ithi uNkulunkulu uhlungele impi yakhe. Ukhethe impi yakhe. Abantu abazohamba beyohlasela impi ngoba bakhona abahamba khona futhi besaba. Hambani masosha. Bawuzazi ukuthi uyisosha, thatha isibhamu sakho uhambe. Thatha isibhamu sakho uhambe. Promise ngizombona uNkulunkulu. Emthwala endleleni. Ngiyazi ngelinye ilanga mama baye befike umamgatsheni nomama befike bethandaza baye bafica siyibhizi la nonomndazi siyibhizi serious. Nathi xakile. Bonke ba iyahamba. uNkulunkulu azalufuna ufuna iqiniso mawusukulo. Amen. Akafuni ufike kuyena uqamba amanga umenzile. Ngoba mina ungangenzi lini kodwa uNkulunkulu ngeke. Yeah. uNkulunkulu ufuna bawufika phambi kwakhe. Ufike ube neqiniso kuyena, uvele umuntu oneqiniso kuyena. Nkosi yimi lo. Yimi ngesikhathi uthi yimi uyabona. Bese kulindele emlonyeni wakho ukuthi uzothini. Uvele uqale ngamanga. Evele susa amahlaphi kuwe. Konke osuzokhuluma sekuzoba yize. Konke osuzokhuluma ngoba uvele wakhuluma ibhomu lamanga. Ngamanye amagama ukhuluma ibhomu lokubona usufikile kwi-presence yakho. Instead of ngabe uthe Nkosi yimi ngingumoni bese amehlo akhe wajulisa kuwena. Bese ethi Nkosi bese ethi mntanami don't worry ngiyakuthethelela nalokho ongakubala ngokukhohliwe nalokho ngiyakuthethelela qhubeka uhambe endleleni woza ecomfort. Ngoba bawumama mamnene kufuneka ubuyise icomfort noma kuthiwa izidingo ziyafika kwakho kodwa kufuneka ubuze icomfort kaNkulunkulu uthi noma ukuba bunene kuhafile mhlawumbe wakhuluma ngamagama amabi wena waphatheka kabi noma ubani-ke omunye umuntu ukuthi ngikhuluma yena ngokuseduze kwakho um ethi mina uthi uma ngabe ulimele bese uze icomfort kaNkulunkulu uthi Nkosi ngibonga wena ukuthi ukhona usho umthandazo wawo uthi Nkosi ngibonga wena ukuthi ukhona Mambe ngithi ngihlubulile endlini ngikhuluma nawe ngihlubule kodwa ubonga uNkulunkulu ukuthi inkosi ngiyabonga kuba konke ukuthi wena ukhona uNkulunkulu kimi uNkulunkulu muze kukhambale ethi hayi don't worry my child ngikhona lento umyeni wakho akakulimaze kuyona ngizokupholisa umuze uNkulunkulu ekupholisa bese kuvuka ihubo kwenu umdumise Hey, Nkosi yami. Uthi inkosi ngiphakamisela amehlo ami kuwe. Elula isandla sami. Phakamise. Ethi kade sakubhekile ubaba ukuthi uzoba nguNkulunkulu. Ethola ukuthi no awukho uNkulunkulu ngoba sekukhona lento efike yadlula kuwena yakupholisa umoya wakho waphola wabuyela wawumakoti wabuyela wawumzalwane wabuyela wawumntwana kaNkulunkulu. Ngoba siyona. Siyona. Kodwa ibandla lonke lizohamba nelizophumelela elinomoya ingcwele elizohlala umoya ingcwele elizolidwa umoya ingcwele elizomuva noThixo elizothi nochitha esandleni elizohlonipha elizomazi uThixo elizomlondoloza elizogcina imithetho yalo elizohamba enyathelweni zikaJesu nomoya ingcwele bandla elizogcina uThixo Yabona mamhlo kubuhlungu kabi njengoba thina sabantu babazalwane nje sihluke ngabazalwane. Kubonakala omama, omamBheki, omamDlovu, omamNene, omamGatsheni, bonke omama bakhona la endlini. Bebonakala bethembisa. Kodwa imibono engaphakathi enhliziyweni zabo. Shayisa amahlombe. Hayi kuNkulunkulu kwabantu. Ishayisa amahlombe. Ilevel kaNkulunkulu abantu abayibona ngayo ifana nelevel kaNkulunkulu ababona ngayo. Zokuye uchaza ngelinye ilanga. Ilevel kaNkulunkulu akabonakala ngayo kubantu ayifani nelevel thina esiyibona ngayo. Zigcineni emkhulwini komama balendlini. Ibandla lonke maligcine khona. Nami nensizwa zami ngiyeza. Ngiyeza nezinto. Siyeza. Kodwa ibandla lizomisa ukuthi omama beme kuNkulunkulu. Be bazalwane, zihlangulele izinto. Isila ngabe sifika ngokuzizwa noma sifika ngokukhuluma noma sifika ngokubona noma sifika ngokwenza. Zihlangulele izinto ezinixabanisa noNkulunkulu. Abanye bethu bake befike le nkonzweni abafuna uNkulunkulu, bafuna ukuzokwenza izinto la ngaphakathi. Abafuni uThixo. Kodwa uma ngabe uzazi ukuthi umzalwane okholwayo nokhozwa zihlangule lezinto ozazi kahle ukuthi uThixo akazidingi. Ungenzeli umfundisi, ungenzeli ibandla lakho olithanda kakhulu, kodwa yenzela uThixo, zihlukanise nezinto ozazi ukuthi uThixo akazifuni. Asibashayeleni isandla izandla ezinkulu. Oh, mama.